Oyimi ukhenduba. Oyimi inkosi yamabhinca nje. Bafana bami ngeke ndilunge. Oyiboye. Sanibonani bakwethu. Yimi ukhenduba inkosi yamabhinca. Angithi ngasho ngathi ngizobuya. Ya bakwethu la sengibuye kabi kakhulu ke la. Abantu bathi no brain ukuthi oyi1. Bathi nginogodolo uyi1. Yini le? Yinja le? Ayikhonkothe phela. Awu madoda, ubiza u1500. Imbuzi. Awu. Nawu ngomunye la. Ubiza u1200 lo madoda. Awu madoda, awu madoda. Hayibo we angisakhulumi ke ngalo. U4000. Wothini u4000? Siyawugqoka. Awu madoda, size nakulo 1.5 nalo 1.5. Abakwethu ngeke ngenze lutho mina, ngeke ngenze lutho kakhulu. Umfana ubaba usazokhala la kumina, usaziqhathanisa nami. Yimi inkosi yamabhinca. Abafana boskinjini ngeke balunge nje. Awu madoda, hayi ke angisakhulumi ke la ngama-blazer. La ungathenga inkomo la. Oh 8000 la. Ayitholakala noma ikuphi. Itholakala le phesheya Italy. Le madoda le ithi ukuthi xaxo 15000 ungathenga noma ithezi eliphushwayo malisuka, ithezi elingena ama-break noko ungalithenga la. Nina abafana basegoli ningalithenga. Othini u5000? Oh madoda nisakhulumi ke ngala ikhavelo uyayazi ke nawo ke le. Ile ya 2.6 le engatholakali noma ikuphi. Amasokisi lawa ka600. Ya bakwethu, ugodo nalo lunye. Angisakhulumi ke lo engiligqokile. Ela 2000. She. Othini u2000? Siyawugqoka nje. Awu madoda, isikhwama sami lesi ngisidonsa kude. Asitholakala noma ikuphi, sitholakala emazweni. Izimali, into yami izimali ke. Awuzwe nje. Ubani ngalesikhathi osanemali engaka? Ubani ngalesikhathi osanemali engaka madoda? Othina singamabhinca nje. Sidlalela ukotini. We lolo.